Ini la yenzani lonto le? Ile nto yokudestroy yonke sonke lesikole lesi. Ini? Ngifuna angithi labo othisha abala bangifelisile. Hayi madoda manje soplana ukudestroy isikole. Yeah. Ima manje mfethu sifunde uthini ufunde phi wena? Ngifunde. Cela usikale ngiphasi. Shuthe. Anguma ala sebeyalwa ke. Sekuyaliwa manje ukuba Behind the scenes. It's cold, freaking cold. Fucking cold, fucking car. ya ngiveza straight ngendlela lapha. Washa. Bali Action. Ben, action. Position. Yabo amakhona lawa ngina kule phone. Ngifakele ne-wheelchair. Ngenzene voice changer. Oh, okay. Ngenzene ne-wheelchair. Na umuntu esha uma wakhe. Yamakatha leso. Ya songenza. Hayi wena ungibiza lelo gama. And there is brain new one. Hola. Indeed. I don't think that's a headline. Ikhumana ngisendile. Oh yeah. Isambana. Chin. Are fana mfethu. Ayani fana. Thabiso ngilalele tesa Okay. hayi kusele abantu basithini akekho ke Hawu. Ngeke yawo. Yana Thabiso mfethu ubungilalelile nje wasekuqaleni wapress u-O lapha bozo kora. Hayi kodwa ngifika ukuthi ayike kahle. Aveza. So yaphethe lapho bese sibuyele. Hayi ka. Ave. Nathu onyamalala. Bese simnye bese tuthola uphumulo ibo. Ane bese ngikhathi. Hayi. Sithini vala phela. Awu nawe bo. Awu nawe bo. Masiko sukum. Sukum. Yeah. Cuts. It's good. Hayi kaphile wena mfana. Unjani kodwa? Ilangeni kanje. amakhozi azongena lapha yabo and ngikufakele never change nani Sefendo tathini waphatha ngazo ebusuku Azijabule mfana ijafe ngempela manje. Uthini kanti Bese phela ufika umuntu wafona man shit. Ila usahamba khona usathukile na. Wow.
Ayibanjwanga le phone iyabonakala. Sikwenze kathi. Yazi bese sizomela simtshela manje Thabiso bese Thabiso asimazi uthulani. Awumini anikani? Action. Action. Angeke, hlehla. Action. Angeke. Angevideo. Uzovela hleka. Ayibo. Action. Ayibo. Lumshita lona. Awuba kumele Lutho bani. Ila